Ngiyaphila kunjani mfethu? Athi ngiqale ngibingelele kuqala. Shayelani khona ngicela uqala ngibingelele lo okhulumayo uhleka Zinike ositho kwaButhelezi osuka eNquthu ngokomsebenzi wala kwaGuqa ngila eGoli igoli lonke njengoba lena ama bench awu10 siphinde sibe nama main branch akhona amaningi asuka iKZN yonke kube khona asuka Eastern Cape kube khona asuka eSwazini kube khona asuka eCape Town so njengoba sihlangene ngomcimbi wokucelebrate iBlue Nation Music Festival njengoba uzokhumbula ukuthi Sendimeni siphethe unyaka we-16 okunyaka we-16 lo esicelebrate kuwona nangonyaka ophelile besikhona khona la Carnival 6 kunyaka sibuya isibili sizocelebrate wona umcimbi wendlamlenze wokuthi isihambe yaze yafika la kuze kufike namhlanje. Ngibona ubumbane ngendlela emaningena la ngaphandle ngibona indlela embumbane ngakhulu abalandeli abafisa ukubala lo mcimbi namhlanje kodwa ngenxa yamanje nokuthi bakude kakhulu abakazwanga ukuthi babe khona namhlanje ungabatshela ukuthi bengalindelana namhlanje. Into engingayisho ngizocela bengene epagini likaMhlonishwa epagini likaMnomzane epagini likaKhuzani iKing Dlamlenze inkosi yomaskandi bazokhona ukuthola ulive ngento ezobiyenzeka khona kuzobe kumnandi kakhulu siyaxolisa ngokwenzekile kodwa ngokwamathikiti athenge aze aphela wonke njengoba nibonile ukuthi ku sold out baningi ade besifonela bethi bafuna amathikiti angazi mhlawumbe lokhu sitshengisa ukuthi indawo kumele mhlawumbe bethu kuyivula ibe inkundlanyana okudlula lokhu ngoba khona ngempela ngifuna uqamba amanga uma ngabe sesifikile sifika kucaca ukuthi sesifikile lokho okubuzayo about ukunite kwethu into esayenzayo mfethu njengoba sinabaholi abaphethe ama sub branch abaphethe ama main branch siphinde sibe nomongameli wethu ophethe ubuholi bonke bakwaGuqa kanye naye ke umhlonishwa esinalo esimlandelayo safundisana nje ukuthi mangabe siphila as ingane zomama oyedwa osho okuthile siyakulalela osho okuthile siyakulalela othile uxakekile kuphi siyakhona ukuthi simhlangabeze sifike halfway naye evele navela nakho bese sikhanda lento oyibona njengoba yenzekile namhlanje cabanga ukuthi lo nyaka owe-16 sisaqala senza yonke lento anthina namhlanje and going forward so lokusibambile nje kanjalo sithi viva Blue Nation viva Dlamlenze viva Khuzani. Masazi ukuthi ngoba uKhuzani unemicimbi emkhulu nasephethini unayo imicimbi emkhulu nangapha eGoli kunawo umcimbi wakhe omkhulu ngikwenza kanjani ukuthi amaprovince awuthuli kule micimbi emkhulu nikwazi ukuthi nikwazi ukuyimela nikwazi ukuthi ibe emkhulu nikwazi ukuthi ibe usold out. Mfowethu kulo mbuzo obuza nobaleka kakhulu into ekhona ngicabanga ukuthi naye usithembile kakhulu la sikhona ukuthi meke washaya ikhwela wathi bafethu naye idate into esifuna kuyena noma into esayisiqele kuyena esayisilalele kuyena ukuthi avela sinikeze usuku nendawo ukuthi kuphi bese siyaphuma sibuholi ngokuhlukahlukana kwethu siyomnxusa amalunga siyomnxusa ama-members siyomnxusa bonke abathandi kwamculo kamaskandi bothanda siyomnxusa bonke abantu abathanda uKhuzani ukuthi njengamanje amathikithi atholakala endaweni ey'thile itholakala endaweni ey'thile umfaniswano njengoba usibonile sibahle sekanje khona abafethu abasenzela umfaniswano baxhumana ney'nduna khona abantu abasenzela umfaniswano konke nje kuyaye kwenzeke ngendlela yakhona yonke imicimbi esihambayo njengamanje xa uma ngabe sisuka la sizobe sesibheka eThekwini siyasibe nomcimbi engicabanga mhlawumbe nakulo nyaka uzoba khona mhlawumbe kuzobe kungosi-5 okubabiza ukuthi all white nakhona sibe sifike siphumile ngazo iy'nkali lezi sisuka la siyiGoli siphikelele khona kube kusuka iCape Town ize khona eThekwini iTheku njengoba lilonke nalo lobe likhona lapha eSwazini sinayo ibranch khona yayobe ikhona kuleyo mcimbi loyo. Sibona ukuthula okungaka umbuzo wami usetheleni nikwenza kanjani ukuthula okungaka ngoba sazi ukuthi ama-branch ahlukene kakhulu la kodwa ukuthula ikhona ngathi nje niphuma kumama oyi-1 nikwenza kanjani njalo? Ngicabanga ukuthi mfethu njengoba silandela umuntu oyedwa okupresident weBlue Nation okumnumzane uKhuzani Mpungose phinde kwehle ngeyigaba zakhona kube khona ubuholi ophezulu kube khona ubuholi obukumasapho so into esiyenza siyashumayela ivangeli elilodwa lokuzwana nokuthandana ukuthi mfowethu njengoba uphethe eNyukhasela sicela uwenze u1 no2 no3 njengoba uSibanibani ephethe eMpumalanga sicela uwenze u1 no2 no3 njengoba uSibanibani ephethe iGunoni sicela uwenze u1 no2 no3 lapho kukhona ingqinamba khona siyayihlale phansi sibonisana ukuthi kwenzakalani noma ngabe inkinga ziyavela kodwa senza sure ukuthi lezo inkinga zakhona siyayikhavara ngendlela eright kodwa ngenhlanhla yethu akaze sibe nazo iy'nkinga ekuthiwa mhlawumbe sekize zaphumela ngaphandle noma zachaphaza okanye zahlula yonke nje into siyayenze wonke umuntu uyaboniseka nanathi ngabe kukhona abasitshela khona ezabaholi siyayenza sure ukuthi siyakulalela siphinde sibuye futhi sikubonisane nabo ukuthi one or two into esisebenzela na ngenhlanhla kuyaye usebenzele kodwa ngokucommunicate nabantu. Up Kuba up siyabonga nawe Maskandi online magazine siyabonga kakhulu mfethu sengathi ngahamba kahle. Siyaphila futhi njani? Siyaphila futhi. Yeah. Maskandi online magazine ukhuluma nawe futhi uchaza lapha usiku la kukanjani namhlanje?
Lana sise Carnival City kunendumezulu umhlaba wonke ifestival yama Blue Nation. iBlue Nation ke isizwe esikhulu esilandela ukhuba ukhuzani umfo kaMpukosi umnomzana. Uyabona futhi kunzima ukusho ukuthi silindele kuphi ngoba ukhuzana undoda eyimanga le. Indoda eyimanga lesiyilandelayo silindele isurprise nathi namhlanje ukuthi uzosurprise ngakuphi ukusurprise kodwa silindele ukuthi uzosurprise ngokuthile siphelele singama Blue Nation njengabantu abathanda uzobavezela okuthile singakwazi. Njoba sazi kakhulu ukuthi ama-bench ahlukene kakhulu la kuma Blue Nation. Sena sichazele sinqhamuka kipha futhi ayibhengi ngiphethe ubantu. Thina singama-host. Ngizokusho lokho singama-host thina siyi-Benoni sub-branch. I-Benoni sub-branch yiyo-ke yakhelele eCarnival City. Njengoba sibona nje sizinduna zakhona ubuthelezi lo umahlobo lo yinduna zaseBenoni sub-branch. Yithi esimukele wonke lezi zizwe lezo la simukelwa yithi sikhona la. Yithi abakhona la. Bamukelwe yithi siyi-Benoni sub-branch thina. Njoba sazi ukuthi uMaskandi siyazi ukuthi undaba lokhu kakhulu kodwa namhlanje sibona ubumbano olukhulu kakhulu namhlanje. Ngabe lokho ngaphathi kwa Blue Nation ngikwenza kanjani ukuthi ubumbano lubukeka ngakho? Ukhuzani mfowethu waba nenhlanhla wathola induna ezihlakaniphile waphinda nawa organizer istructure sakhe kakhulu ngoba siyahlangana sizinduna imicimbi kanje ayiveli yenzeke nje siqale sihlele thina sizinduna yonke into sihlele igcina iphumelele ibe kanje so kuhlele induna nayo ukhuzani siba nama-meeting amaningi nayo ukhuzani sihlele yonke information security yonke into attendance yonke into gcine kuphumelele umcimbi ube muhle kanje. Nanokuthi ke futhi okunye ukuthi ukhuzani umuntu wokuthula noxolo. Wonke umuntu olandela ukhuzani uthanda ukuthula noxolo. Nje konke kuzokwenzeka la kuzoba ukuthula kuzoxolelwana mangabe umuntu enyathelo omunye uzothi ngiyaxolisa nje kudlule mfowethu. Sithi phambili kuba sisimaskandi. Up Kuba up. Up Kuba up. Up Kuba up. Up Kuba up. Maskandi online magazine. Awuqhubeke. Ukhuluma noShozi induna yaseMkhomazi. I-branch le ibizwa ngokuthi uMkhomazi branch. Silana eCarnival City. Sisemcimbini wama-Blue Nation. Ngithemba ngingena la ama-Blue Nation, ngithemba ngingena ngiloko ngibonile ukuthi ngijikile emathekisini nginamba ngama-taxi. Ngibona ubumbano olukhulu ngoba ngiqhamuke ey'ndaweni ezahlukahlukene. Ngikwenza kanjani ukuthi uma ngabe ngingena ngaphansi kodwa kube nobumbano lapho ngiqhamuke endaweni ey'wani ngathi ngathi vele ngiyazana. Kulula kakhulu mfowethu sikuthatha kuyena umuntu esihlangene ngaye la. Uyena ohlezi siluleka nje ukuthi yasima-Blue Nation kubalulekile ukuthi sibe nobumbano sibe nozwana. Bese siba ney'nduna-ke zama-Blue Nation i-South Africa yonke. Ziyakwazi ukuthi induna nenduna iqhumane nebranch yayo ukuthi uma sifika emcimbini yiphi indlela efuna siyiphathe ngayo. Ngicela ukubuza ukuthi induna isenza kanjani isiqiniseko ukuthi iquantum mangabe liphuma le branch liyagcwala. Ngikwenza kanjani lokho? Ngonke nje mfowethu kusuka ekubambisaneni nokuhloniphana. Uyazi ukuthi into umuyithanda noma ungenayo imali kodwa uzama ukuthi igcine yenzekile. Kuba yiloko nje kubantu ngoba bayamthanda ukhuzana. Uma ukhuluma ngokhuzana umuntu uzama ngawo wonke anawo ukuthi akwazi ukuthi afike la khona ukhuzana. Siyazi ukuthi ubaba ukhuzana kunemicimbi ekhuzeseni aphinde futhi abe nemicimbi la eBonga. Ngabe lokho nikwenza kanjani ukuthi nikwenze sure ukuthi leyo micimbi yonke ekhuzeseni naseGoli kuba ngeSouth Africa nikwenza kanjani lokho? Kwethu ama-Blue Nation agcwele umhlaba wonke. Ngisho umcimbi singathi owethu sodwa nje omunye umuntu afuneki. Ngiyacabanga ukuthi uSolidarity singawenza. Singangabizi bacula beyedwa nje ukhuzana ngoba unabalandeli abaningi kakhulu ukhuzana eSouth Africa yonke. Namanje la abantu basakhala bakwazanga ukuthola amathikithi ebesafuna ukuza kuwona umcimbi. Njengoba sinibona ngaphambili siyazi ukuthi uMkhomazi akusinini nakuphela ibranch kodwa baningi kakhulu abantu abasele ngemuva. Nizosenza kanjani isiqiniseko ukuthi nalabantu abasele ngemuva bayakuthola ukuthi namhlanje bekwenzakalani nikuphi 1 no 2 no 3 bekwenzakalani ila-performance yakhona ngizosolakala kuphi? Ukubakhombisa nokubatshena ukuthi bekwenzakalani la kuyinto elula. Uma kade kunomcimbi kubuye back bese kuba ne-meeting.
Yilapho okwazi ukuthi-ke sichaze ngohambo ukuthi uhambo sambe kanjani yonke into. Namhlanje futhi yiphi ingoma oyimile kakhulu nje siyazi ukuthi ingoma ziningi kakhulu ukhuzana ayikhipile ngonyaka odlule. Namhlanje yiphi njengomuntu ophethe le brand yiphi ingoma oyimile kakhulu nje ngestage? Engizoqala ngisho oqala ingoma zakho uzani zimnandi zonke. Awukwazi ukuthi ikhona ingoma ngathi le i-right futhi lezi ezinye i-right. Zi-right nje zonke ingoma zakho uzani. Mengidlala akukho la ngishaya khona u-next. Ngidlala zonke leyo azobe ibonile umhlonishwa ukuthi ufanele ukuyidlala namhlanje soyimukela nje izobe i-right. Asithi nje up kuba up Up kuba up. Mkhomazi branch. Umkhomazi branch. Maskandi online magazine. Maskandi online magazine. Maskandi online magazine somole sona njani? Siyaphila njani futhi? Namhlanje sise-Calvary City size emcimbini kaKhuba sisuka eThembisa siyithembisa branch siphethwe uXimba noMthambeka Mthambeka ngibona manje ngena la ngibona ubumbano olukhulu ngabe niwenza kanjani ukuthi ngabe ningena ngisemabhenki ahlukene kodwa ngibona ubumbano ngathi ngiwendaweni eyiwani ngiwenza kanjani lokho kahle kahle lokho nje iqhawe lethu elisifundisile ukuthi nje bese ima-Blue Nation kumele sihlele sibambene mhlanje basilapho ubaba ukhuzani ubaba ukhuba ngabe yiphi performance oyilingile ngabe ngiphi umculo omnike le stage ngabe yiphi ingoma oyilingile lapho ngestage yo ngilinda ulimithi kakhulu yiphi ingoma kaKhuba oyilingile lapho ngestage kakhulu ngimthanda kakhulu bethi izolo kaKhuba le yakudala ethi izolo kaKhuba iyona nje ngivele ngibone nje bengena sithi up Khuba up Khuba up Maskandi online magazine Maskandi online magazine namhlanje sawubona siswami njani? Sawubona futhi kunjani? Siyaphila futhi ukhuluma noMaskandi online magazine namhlanje sicela ukuthi sikuphi usisibani sikhuluma naye. Okay, namhlanje sise-Calvary City sisemcimbini kaMnumzane #Khuzani Mpungose. Umnumzane Mpungose la sikuyena njengamanje eCalvary City. Igama lami nguNosipho wakaMagwaza. Mawuthanda ukuthi ungathi Gcaba ngikwakaGcaba sibongo. Siswami namhlanje siyazi ukuthi kuningi esikulindele kuKhuba namhlanje. Engabe wena yiphi ingoma oyilindele stage? Awema. And engiyilindele. Okay, mhlawumbe ngathi phecelezi umshado wamafa. Hayi ngithanda kakhulu la ngoma. Ngithanda umshado wamafa. Umshado wamafa. Ay mayengaperforma ngaphethe ngoma ngazi ukuthi ngizoba yini. Kodwa kulungile noma performa noma yiphi kodwa lengoma bengithandayo umshado wamafa phezulu. Siyazi siswami ukuthi baningi kakhulu abaculi namhlanje sibalindele. Esibabonile ohlwini le line up. Engabe wena imphi umculo namhlanje ukulindele? Okay, umzukulu mengaperforma ngisekhona ngisaphila ngisadla ntamvana ngikakujabulela lokho. Asithi up Khuba up Khuba Blue Nation up Khuba up Khuba up Asithi Maskandi online magazine Maskandi online magazine. Sawubona siswami njani? Siyaphila Maskandi online magazine ukhuluma naye. Cela namhlanje usitshele ukuthi sikuphi ubani sisikhuluma naye. Namhlanje sise-Calvary City Blue Nation Festival. Ingane yakhona kaKhuzani. Igama lami ngolobonga Rashis. Namhlanje siyazi ukuthi maningi kakhulu ama-event akhona la eGoli. Into ekwenza ukuthi namhlanje ufike kule event yama-Blue Nation. Into engenza ukuthi ngifike namhlanje ukuthi ngimlandele omkhulu kaKhuzani noma bevela abantu abangazi kodwa ngimlandele omkhulu kaKhuzani. Ake sithi namhlanje abantu bazokwazi-ke. Namhlanje ngifuna ukuthi abantu bakwazi ngengoma namhlanje oyilindele namhlanje stage. Yiphi ingoma oyilindele kakhulu namhlanje stage? Ziningi kakhulu engoma ngiyilindele. Le ethi ngelinye ilanga ubaba wami yohlangana naye emazini. Nale ethi awucela kaSipho umshado wami. Yabona ngoma le Siyazi siswami ukuthi baningi kakhulu abaculi abazofika namhlanje. Ingabe imuphi umculo mhlawumbe omlindele kakhulu namhlanje? Okay, umuntu angasho ukuthi ngilindele. Okay, kwi-line up ngibone uJaiva. Ngabona umzukulu. Ngabona baningi. Angeke ngize ngibaqede ngabona uSisindoni baningi kakhulu. Wena nje umlindele kakhulu ngibona namhlanje makangena. Omlindele thina awona makangena stage.
ngiyeka yonke into engibe ngiyiphethe Angifuni usho singindele ba mina la ngiza kumnumzane uKhuzani. kuze kumnumzane uKhuzani ayawayi Yebo umuntu. asithi up kuba up Up kuba up kuba up asithi Maskandi online magazine Maskandi online magazine. siyabonga siswami sawona siswami njani siyaphila namhlanje ngicela usitshele ukuthi sibe nayiphi ibranch isuka kuphi le branch le sicela usitshela ukuthi kule branch sub branch yaseMlazi niphethwe ubani le branch ubani umuntu oniphethe ngicela ukuthi ungitshele ukuthi nenza kanjani ngaphathi kwama Brunei Nation ukuthi nibe nomcimbi eThekwini nibe nomcimbi la eGoli kodwa futhi imicimbi yeni ibe usold art nikwenza kanjani lokho siyazi ukuthi baningi kakhulu abantu enabo eMlazi abangazange bakhona ukuphumelela la nizokwenza kanjani ukuthi bakwazi ukuthola ulive bazonithola kiphi indawo ngibona ukuthi ama-branch maningi kakhulu la ma-Blue Nation namhlanje ahlangene la kodwa ngibona ubumbano oluyisimanga kakhulu nikwenza kanjani ukuthi nithi niqhamuka ey'ndaweni ezahlukahlukene kodwa nibe ngathi niqhamuka endaweni eyodwa asithi nje up Mlazi branch up Mlazi branch up asithi up kuba up kuba up asithi Maskandi online magazine siyabonga